solahlekelwe waphakama omunye umama wathi mfana wami uNkulunkulu ebengeke kuphutha abazali ekubeni ungenawo amandla okuyilwela yilwe mntanami yathi ngihambile le ntombazane yakwaShezi ngathi ngiyaphupha ngithe ngisuke emathuneni kwaba namantombazanyana athi mbonge ejulile uyithole kanjani impilo waze wafika lana ngaphandle kwabazali ngathi osisi ngiyawubonga umbuzo wenu bodade ngingasho ukuthi ukuhamba kukamzali kuyawuvula umqondo okanye uyakhula bodade ngingasho ukuthi umzali ungumzali ngoba usuke ekuzalile umzali oqotho imfundo nginesiqiniseko uma ufundile angeke uhlupheke kulomhlaba athi amantombazana siyabonga mbongi ngokusanulela ngempilo umama wangishiya ngeyala entathu before ehambe kulomhlaba wathi equme izinhlungu elele embhedeni esibhedlela efaka amadriphu wathi celane ngisho ngathiwa ngisekho lomhlaba zintathu izinto engicela ukuthi uzenze uma uzenzile uzophumelela ngathi iziphi mama wathi abohlonipha abantu abadala wathi empilweni kuyabekezelwa celane wathi mase ufunda isikole nginesiqiniseko uma wenze lezo zinto ezintathu uzophumelela empilweni wasuka lapha wakhwehlela umama ngathi ngiphuthuma amanzi ngabuye sethule kwafika amanesi athi mfana wami cela ulinde ngaphandle simbone umama ngabona amanesi engungile embhedeni lapho kulele khona umama ngaba nethemba ngathi uzophila umama ngoba engunga amanesi amangaka kanti sebemgunge nje isithule lentokazi yakodlaba into engizama ukisho bafowethu izinto ezishiwo umzali wakho ngensuku zogcina awozenza nami ngikwazile ukuzenza iziyalo ziyamama ngiyabona impumelelo ngathi iyangokuvuleka kunento ekumele niyazi bafowethu akusho ukuthi ukuhamba kukamzali ngeke